Sinibingelele babukele emakhaya kuSihlohla Session kuhlelo luka Dr Dube la suke abalaphi bendabuko besichazile ngeminye imilingo yabo. Namhlanje siyabona ke umkhulu Dr Dube uphethe umfowethu lana abambiza ngombutho. Sanibona sanibingelela lapho baba. Siyabingelela. Yebo ninjani? Siphilile singezwa kumina emakhaya. Hayi siphilile nathi sikhona. Ngiyambona ubaba Dube la esandleni khona into ayiphethe esandleni. Mayithi ngiyabuka nale tafuleni khona nokunye futhi akubekile okuncane okungavelile kahle kwicamera kodwa naku siyakubona. Khona into ayiplanayo siyabona khona into ayinihlanganisayo. Cha nisitshene namhlanje niplanani namhlanje siphatheleni? Oh namhlanje ke ngiphethe imicamelo la. Yebo. Indwangu le yakho ngomcamelo phakathi ukhona umuthi. Yebo. Umuthi ke wona futhi okade amasela. Oh. Ngoba hayi ngiyawazonda amasela angizwani ukuthi antshontshe izinto zabantu. Besetshenzeleka kanzima. Sebenze kanzima afike umuntu usethatha ama-TV uthatha yonke. Kalula wine kanjalo yini. Yebo kusenezinto ngathi uyantshontsha. Yebo. Ke lo muthi ke umphakathi wakithi ke nawo wonke umuntu lo muthi ke ngubeka la eduze komnyango. Yebo. Thathwa itshe ngilibeke ngaphansi. Yebo. Eliflat kanje. Yebo. Elinye itshe libe ngaphezulu. Okay. Ya, ubeke la eduze komnyango. Noma ungayamaphi, noma ungayegoli, hayi ofike kuvuliwe nje kanjalo ozobuya akekho umuntu ongena kulelo khala lakho mawukuthi usebenzisa lo muthi. Umcamelo omnyama. Okay. Umcamelo wemanga lo. Usho ukuthi mengashiya nje noma mhlambe yinsuku mhlambe noma ngabe yembili umcamelo omnyama ungangigadela indlu yami ngishiye ngivulile. Umnyama nje ukugadela koze bephakethe uhlelo awuphuphi futhi umcamelo omnyama uhlezi ukhona. Yebo. Umcamelo omnyama. Ngiyalithanda naleli gama indaba kuthiwa umcamelo omnyama mkhulu uphinde usichazele isizwe. Hayi sithi umcamelo nje ngoba hayi uyabacamelisa ngempela abakwazi ukusondela. Umficeselele mhlambe noma ukwenzakalani sinukuza mkhulu. Ngana ngisho ubuthongo ungadlala kuwona ulale phezulu kwakho. Ngenxa lomcamelo omnyama kungene. Ngeke uzongena. Kungena ulala la eduzane. Oh okay kusho ukuthi ukuvimba useza mkhulu ukuthi umanulale ungangeni. Okay. Lapho kodwa nangu umcamelo omnyama ngeke ngene emuva. Kuyenzeka yini futhi mkhulu ukuthi mhlawumbe usungenile ke ngaphakathi mhlawumbe usuphethe lo mcamelo omnyama ngoba mangumlandi ngeke ngazizwe izitori ezincane mkhulu ukuthi kunomfana owake ngena lapha endaweni yakho la wakhe khona lapha eMgababa wathi uyaphuma mkhulu kwangaphumeka impela ngeke ngizingazizwe indaba kuthiwa watholakala ngazi ukuthi uyalala egcikeni lo mfana loyo wayengenile wona yini umcamelo omnyama lo mkhulu sengiyibuzela le ndaba ngengizizwe lo muntu nje wabantwana izingane ezincanyana konke nomnyama ngako lo mfana lo umkhosana lo mfana omncane wamphendulo ngeza impela kuthiwa ingane ezincane mfana ongazi usuyinananyezi nje wabambe umfana wesengenile egcine ethi uyamosha ingane zambamba zamfitha zambambe zathi wenzani zambamba umuntu odidizelo uyilo umcamelo omnyama usibonge kakhulu baba inkinga womuthi bayasithemba balubukela emakhaya ukuthi bazokujabulela nabo ukuthi babe nowabo umcamelo omnyama le nduku ke ngizoyinika lensizwa nayo okay ikhaze nayo ngoba nayo iyona ezokhipha lo muthi okay yosebenzisa ngiyonika nje ukuze ihambe nawo uyosebenzisa ngiqaphela ukuthi iyona mayibuya thathi noma umuntu okay ukuze nasendleleni ukwazi lo mcamelo omnyama cha yebo nangu okay hayi ngicabanga ukuthi bambone nababukela emakhaya umbutho nasendleleni bezihlangana bazombona ukuthi hayibo bambingele bese sawubona ababumbutho lapho umcamelo omnyama bayisicana nawe babumbutho ukuzazise nawe siza ukuthi nazana kanjani no Dr Dube umuntu omkhulu kangaka. Senibingelele babukela emakhaya emagumbini amana omhlaba mfana kaMbutho usiyabonga igama nje mfana okhulile kakhulu nje wazaleka eMgababa akhulela eMgababa nje ngakhulela khona ngiya ngokuguga manje baba Dube ngileminyaka mhlawumbe ngithe vile ku20 manje ngazana naye siphilisana naye ngijabula kwezinye inkinga ngisho ngihlangana nazo empilweni nje engifisa ukuthi ngikusho kubahlali babukela emakhaya
Ubaba indoda ongayethemba emadodeni ongathemba akhona angisho usudlula uNkulunkulu ngoba konke akwenza nakwenza ngoNkulunkulu makuvuma umusa waNkulunkulu umusa kaNkulunkulu so ngisho ukuthi ke manje bazalana lapha emakhaya umqamelo lo awuphethe ngempela umqamiso abanye amadoda ngempela ngikhuluma nje namqobo lami useke wanginika namathi kade ngithi ama-parates ongenele ekhaya abhajwa ngawo umqamelo ngalibamba weza ukuthi khona okwenzakalayo ngiyalazi kodwa ngalithethelele ngasangaligaxa undusa ngithethele zabamthatha impahla zezokuphela ngawo umqamelo lo ngisho ukuthi nje ubaba Dube indoda nje ongayethemba kakhulu noma ningayethemba kakhulu ey'moni ey'nzima ezinye ngeke ngikwazi ukuthi ngize ngizibaluleke la kodwa-ke uma uthi abathi abahlali bayodinga bazongithola 067 6456 424 ngithola kuleyo number kusasa ngizobe ngisemzinto kusasa la ngiyakhona abangidingayo bangishayele enambeni yami le ngishoyo ngiphinde kokugcina 067 6456 424 ngisemzinto kuthi ngolwesihlanu ngiyobe ngisesiphingo la ngiyobe ngithola khona bophinde futhi bangithole khona futhi abahlali. Okay, manje ngicela ukubuza nje nise eKZN nje umuntu osegoli koMpumalanga ko Cape Town ningenze njani ukuthi uyidinga impahla ngoba phela bakhona abayidinga impahla sosabazi uzenza kanjani ningenze kanjani? Ayihluphike leyo umntaka baba uma uthi useke useMpumalanga usegoli kuba kuwena isikhathi siyabhosela manje uyabhoseleka mawufuna futhi ukuthi udeliverwe umuntu umsalo floyo kuza mina qobo lami ngifike maphatha sakwena ngifike ngichazele ngikwenzele futhi ufuna futhi ukuthi wenze bemini. Okay. Ay siyacela ke babukele emakhaya ukuthi ni like niphinde ni subscribe uhlelo luka Dr Dube lokho kuwusizo olukhulu and siphinde sidlulise nesicelo futhi ukuthi abantu abayeke ukufonela ubaba Dube ngoba nakhe etholakala enambeni yakhe direct bese beqede bedlala ngaye ba ukuthi befuna ukumbuza nje imibuzo kuphela ngoba umuntu omdala lona uthembekile sicela nani nenze ukuthembeka futhi ngoba naye wenza ukuthembeka kunina. Sibonke kakhulu babukele emakhaya sizobonana ngegame ezayo. Yeah,